Sanibonani, welcome back to enye video ke ngiyabonga kakhulu for coming. Please kindly subscribe ke like video, share video as well as ukubuka ama ads, right? Now ngizokhuluma ngodaba ke lukaba uDonald Trump, baba Ramaphosa nayo yonke lento lokisenzeka bafowethu iAfriForum lapho noku accuse ukuthi bahamba le bayoqamba amanga bayokhuluma into okungezona ukuthi ngathi abelunga bafuneki kuleli uTrump wazi abezike bazothola ke ama citizenship ngale. I do not know whatever it is incwadi ke ezibagunyaza ukuthi bangahlala kwelaseMelika njengoba ke bengaphathekile kahle eMzansi allegedly. Yonke leyo nto lezo zonke izingxoxo bafowethu, so angazi mhlambe abamengameli bezama ke imizamo yokuthi ayofika kwelaseMelika azokwazi kubonana ke nomongameli waseMelika, angazi bafowethu, kodwa dabeni odibhalelana bathi bona ke kuvinjwe uRamaphosa kuba ayoncetheza ke kuTrump, which means kuvinjwe ke mntakaba ukwazi hayi kunzima ke bafowethu. Sho angazi kuthiwa kuchithwe ke umengameli waseMelika umnumzana uDonald Trump kwathiwa ke akahambe ashone noxhaso lwakhe aselivalile lokuxhasa ke izinhlelo zokulwa nesandulela ngculazi kuleli phela. He blocked that, he blocked, you said everything is blocked. Bafethu kuningi abaholi bamaqembu ahlukene eParliament ke bathe sekuyisikhathi sokuthi elakuleli lizimele ke liyeke ukuthembela kwamanye amazwe ngoxhaso. So mabethi kuvinjwe uRamaphosa kuba yoncetheza kuTrump la eMzansi bavimba uRamaphosa ukuthi ayoncetheza kuTrump ngale, hayi ukuthi mhlambe uvinjwe le eMelika. All right, now kuthiwa abaholi ke bamaqembu ahlukene ke eParliament bathe sekuyisikhathi ukuba elakuleli lizimele ke lodwa liyeke ke ukulokhu njalo lincetheza le ngakuDonald Trump njengoba ke sevale yonke into. Uyazini lo yababa noma kuthiwa Trump nje ayingethuka bafethu. So kuthiwa kunxuswe ke umengameli Cyril Ramaphosa ukuthi angayi eMelika eyoncetheza ancenge uxhaso kuleli yalizwe ke. So lokhu ke kuqame ngesikhathi ke kunenkulumo mpikiswane ebiphakanyiswe ngumholi weEFF umnumzana uJulius Malema ngokuhoxiswa kwalolu xhaso ngoTrump ngoba engeneme ngezinto ezithile kuleli okubalwa nomthetho okuthathelwa komhlaba ngaphandle kwesinxephezelo. So ke uMalema ovulele inkulumo uthi abahambe abafuna ukuyozinza eMelika wathi kodwa kuzoqhubeka ukuthathwa komhlaba kuleli, umhlaba uzodliwa ubuyiselo kubanikazi bawo, abahamba abafuna ukuyohlala eMelika ngoba umhlaba wona sizowuthatha. Kusho Malema ke esezenza umseleko ethi abahamba sosala sincenga akunzima kuraf. Umnumzana Wesley Marshall Douglas weqembu ke MK Party ugxeke uhulumeni ngokuhoxiswa ke kwalolu xhaso ke, uthe kodwa umhlaba kumele ubuyele kubantu bawo mfisho noma ke kuthiwana. I think bebezama ukuthi ngisho noma kuthiwane ke umnumzana omkhululeko ke ehlengo weIFP yena uthe ke izwe kumele ke lifunde ukuzimela, wathi ukubuyela kukaTrump emandleni kuvuse abebelwa ke befuna lubuye ke ubandlululo. So uthi siyazeseka ke izinguquko kodwa hayi ubudlova. iMK Party iyona kuphela eyahala liselu Trump ngesikhathi eqokiwe, manje isikhuni sibuya ke nomkhwezeli. So umholi wePatriotic Alliance umnumzana uGayton McKenzie uthe abantu bazofa ngenxa yokuvalwa ke kwalolu xhaso. Baningi abantu abakhathazekile ukuthi makuvalwa lolu xhaso abantu abagola ke sandulela ngculazi ke bafethu bayosokola, azovela lapha ama-ARVs kuzokwenziwa kanjani bafethu ngoba uTrump uvele wavala yonke into wathi nje you know what I mean, I'm cutting this, I'm cutting that, wakhatha ugcine nje sekusele nje ukuthi akhathe imphefumulo yabantu lo yababa. Angazi sokuthi uGayton McKenzie ke kodwa ukuthi abantu bazoshona ke ngenxa yokuvalwa kwalolu xhaso ukuthi iMelika nelakuleli bayadingana, wathi kodwa ke elakuleli elidinga kakhulu iMelika. So okumele ke sikwenze ukuthi sivale abokufika bayeke ukuthola usizo lwamahala kuleli abahambe. Kusho ke I think uGayton McKenzie na umnumzana uAthol Trollip we-Action SA ugxeke iANC ngokwenzekile, wathi nabanye abaholi abayingxenye kahulumeni okubambisana kwamaqembu bakhwela bayadilika kuDonald Trump. Uthi abantu bazothwala kanzima ngoba ke bebethembele kulolu xhaso. Kumele uhulumeni ke uzinuke amakhwapha ngokwenzekile, izwe lizigwaze ngowalo, abantu ibona abazoshayeka kakhulu ngalokho. Kumfundisi Kenneth Mashweke we-ACDP uthe uhulumeni kumele axoxe nohulumeni waseMelika ukuze kubuyiswe lolu xhaso. So uthe ke ukuvalwa kwalolu xhaso kuzoshaya amahlwempu ke
nakuba kunesidingo sokuthi elakuleli kumele lizimele liyeke ukuthembela kwamanye amazwe. Umnumzana-ke Nqabayomzi kwawe-UDM yena uthi akumele sivumele elakuleli ukuthi libanjwe ngobhongwana ngamanye amazwe. Kumele siyibheke eyokuthi sinyuseke intela uxhasa izinhlelo zokusiza abantu bakithi. Asingavumeli-ke abantu ukuthi-ke basiqhele ngoba bebona ukuthi sidinga usizo lwabo. So-ke manje umholi we-Rise Mzansi umnumzana uSongezo Zibi uthe kumele lakuleli-ke lakhe ubudlelwano namanye amazwe njengoba-ke iMelika isikhumukile-ke kuleli. Uthe lesi sinqumo seMelika yinto engabe kade yenzeka ukuthi nje-ke elaseMelika belilindele ukungene umengameli obezokwenza lokho. Kwangena kuTrump hayi kwavele-ke kwanuka kungabolanga mtakabawo. So siyacela kumengameli angayi eMelika eWhite House ngoba-ke sizojwayeleka kabi abashiye kanjalo sibatshengisa ukuthi siyakwazi ukuzimela. So iphinde umholi weqembu-ke iBosa uNobuntu unkosikazi Nobuntu Hlazo Webster lithe lona-ke asikhohle uxhaso laseMelika sifunde ukuzimela siyizwe. Kuzakala ngathi seyabaningi-ke bathi asizimeleni siyizwe bafethu kodwa bakhona bathi ayibo akuyokhulunywa nelaseMelika noma-ke kunjalo. Uthi asizakele izwe lethu elizozimela likwazi ukutshengisa ukuthi-ke alincengile. So ukuncetheza-ke kwamanye amazwe kusenza sibukeke singakwazi ukuzenzela izinto yilabo abasixhasayo. Umnumzana uVuyo Zungula we-ATM yena uthe-ke nakukwazi ukuthi singezwa ngamanye amazwe ukuthi kumele siliphathe kanjani izwe. Uthe kumele-ke kulungiswe izinto ezonakala ezweni eminyakeni eminingi edlule. Kodwa sikwazi ukuzwa ngamanye amazwe ukuthi kumele sizilungise kanjani izinto. Okumbiwa phansi kumele kunganyelwa abantu angazi kwenganyelwa. I think abantu bakuleli kumele-ke sizilungiselele ukuthi uTrump maduzane uzovele avale ukuhwebelana okukhona phakathi kwelakuleli nelaseMelika. So kumele ngabe-ke iSolidarity ne-AfriForum kade babekwa amacala okuvukela umbuso-ke ngabe uhulumeni uwasabani-ke kanti amabhunu. Yona nto-ke bafethu okukhulunywa ngayo when it comes to-ke yonke into enoTrump ne-AfriForum. Kuningi bafethu angazi ukuthi kuye kwenzekani kodwa abantu bakhala ngokuthi abantu bazoshona. So kuthiwa-ke laphana ngokaMengameli Donald Trump noma yimuphi umlimi ofuna ukubaleka eNingizimu Afrika ngenxa-ke yezizathu zokuphepha usengafaka isicelo sokuba yisakhamuzi saseMelika kunokuba afake isicelo sokubhaca, which means sebengayithola i-citizenship if they apply. Kwabakhona laphana-ke i-tweet kaTrump mhlambi ithi South Africa is being terrible plus to long-time farmers in the country. They are confiscating their land and farms, and much worse than that, a bad place to be right now, and we are stopping all federal funding. To go a step further, any farmer with family from South Africa seeking to flee that country for reasons of safety will be invited to the United States of America with a rapid pathway to citizenship. This process will begin immediately. Immediately bathola ama-citizenship ngoba-ke kuthiwa hayi elakuleli-ke nje liphethe amabhunu ngendlela okungeyona. So uma beya ngale bazovele bathole-ke i-citizenship right away. Yayi kunzima bafethu. Angazi isho follow ka-comment section izona ndaba enginazo ngoDonald Trump nelakuleli eMzansi Afrika. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uyilaleli video. Please subscribe, share, and yeah, let's meet again on my next one. Bye.